Sanibonani sawuyena lo waseshoyo kwaMondi. Ngani zawuthi ngiyabingelela. Ngithi angizobhula lapha nanku umlilo. Kunama-video lapha acirculate-ayo. Enye under i-fake account ka-Naymaps. Naymaps wayomxolisi ewundodana wami uZalo. Enye i-circulator under i-fake account yami. Le circulator ku-Naymaps ithi mina angifile ngani zawuthi ngiyaphila. Le circulator under lokwana yami i-fake account yami ithi umnguni umlungisi Duncan ushonile. Akashonile ngani zawuthi uyaphila. Ngenza le video ngoba lezi zinto zilimaza abantu abangazi ukuthi lapha kulo TikTok kusuke lapha kulo social media kukhandwa ama-video angazi ukuthi ubani lona oyimelele lento yokubulala abantu bephila. Angazi ukuthi inhloso yakhe iyini. Angimazi ukuthi uzuzani ngalokho. Ngeke ngabulawela ingane mina lapha ku social media kodwa ngishonelwe ingane. Ingane zami ziyaphila. Kwenzani lokho enganeni? Kwenzani kumina njengomzali wengane? Kulesi sikhathi esiphila kuso la ekwenza khona izinto ezibhlungu kangaka. Kwenzani lokho? Manje sekulimala sekuthiwa kushone umlungisi Duncan. Umnguni unabantu bakubo, unomama, unomndeni wakubo. Ozothi mawubona lento ungazi ukuthi la kulo TikTok kuyaye kubuye noma kulo social media kuyaye kubuye kubulawa abantu bengafili. Kulo mhlaba obhlungu kangaka onesihluku kangaka. Umzali mayibona leyo nto akeze ukulimala yini umzali? Khona mhlawumbe okucabangayo lokho ngoba ngazi ukuthi usukufunani mawukhanda lawo ma video. Usukufuna ukubukwa, usukufunana ama likes, ufunani? Iyalimaza ngaza kwethu sengenza le video ukuthi noma ubani oyibonile leyo video leyo azi ukuthi ayikho leyo nto leyo. Bonke abantu bayaphila, ngiyaphila, umnguni uyaphila nje. Ukukhohlakala nje lobuthakathi babantu ngoba ubuthakathi lobo. Thakathi nje ukuthi wena uzoba umuntu okhanda ama video kuze kube ne sound effect yokukhala kwabantu ngemuva ngobubula laba. Utholani ngaleyo nto? Ikusiza empilweni leyo nto. Ayasiphaphisa abandla usocial media siyabantu. Usenza siqine siphaphe njengabantu. So noma ungakubani ke lawo ma account uyazi ukuthi ngelinye ilanga noma singazi ukuthi ama fake account attrackwa kanjani noma soyikhanda obani kuyofika indlela yokwa-track uyotrackeka ubopheke uhlale ejele ubhadle ejele. Sengenzela nje ingane zakwethu ukuthi manje niwabona lama video ngiyanicela ningawanaki ayikho leyo nto leyo. Le video ngiyenzela ukuthi noma abubani oyibonayo wabonayo lama video noma uyibonile le video ke ethi umnguni ushonile angayithatheli intweni. Ngoba la kunemindeni la kunabazali la abangathunyelwa sebethunyelwa mhlawumbe kuthiwa hawu aqhamuka umuntu esethi hawu Nkosi yami hawu sizwile ngento engekho. So njengani zakwethu ngiyanicela ningakunaki manje kubona kodwa kuyalimaza ngoba kulimaza imindeni yethu. Ulimaza imindeni yethu. Mhlawumbe abantu abadala nje abekho ngisho ku social media. So yena angiyekazi ukuthi hayi suka sesijwayele lento into ejwayele ukwenzeka. Umuntu omdala ngeke ayithathe kanjalo. So nje angazi ukuthi lento izozireport kanjani ivalwe kanjani ngoba siya report ama fake accounts and angazi ukuthi aqhubeka kanjani kodwa abantu bayaqhubeka nje. Kulungile ngane zawethu bekuyilokho nje ukubika ukuthi ayikho. Angeke ngisho kweyami account yangempela. Akukho nje ayikho nje yonke lento enibona kulama video.
ngibonga ngiza ukuthi niphile nje nihlale ni right ngiyabonga bye